obani abawathengile lawo special abalaphekile? That is the question. Skhathela manga. Hey, skhathela manga. Manga skhathela. You need to get it to the fucking end. Manga. Swayeka manga. Bantu mele babe accountable. Asitshela manga la usicabanga sizothula ngeke sithule. Ulaphe bani? It's the key question. Yeah, you wena. Laphe bani is the key question. Asithandaba ukuthi ngiyakutshela mina. Ngiyakutshela. Kunolayini abawu5. Ulaphe bani? Ulaphe bani? Mawuthi lokho umuntu wenhlanhla nani? Ubani ovuleka izinto zakhe?